kodwa Nhlanhla cha ngisekho lapho msani ukurojwa amantombazane nilobole nikhokhe ebese thathwa omunye intombazane nina Nhlanhla uhlukana nokushela intombi zabanye bengiya lapho manje hlukana nokushela intombi zabanye alobola umuntu uyiyeke intombi uhambe uyeke ukuye ebhentshini uhambe uyothatha intombi esilotsholiwe yini le hayibo kanti nithangishaye futhi lapho cha kuhlungu lokho bafowethu ngoba noNkulunkulu akakuvume umusa ufuna intombi esilotsholiwe uyeke intombi ezingalotsholiwe ushemba uthi asisumbheka umuntu oseganile lo mbhekayo wena lapho wenze njani lo mthathayo umonise umvezele umhehe ngoba isikhathi esiningi lezi ngane zanamhlanje aziqoma ngoba zikuthanda ziqoma ngoba uvezela amafeje okuthi mase kuvela omunye onamafeje amaningi ebese kushiya futhi wena siyofuna lo namafeje amaningi eke nizame ke nani ukuqwasha musulobola u6 years lobola u3 months musulobola intombi esaye college ubuzazi inkinga zase college ukuthi zinjani wena uphume college kodwa ulobola intombi esaye college awazi ukuthi izobuya college iphetheni izobuya iphethe isizwe esibhala ukuthi college of education ungoya esandleni uyayilobola wena ngala iyakubuya ikubuyela necollege of education ungoya ubusukhala kanti wena olobola umuntu osaya phambili musumlobola umuntu osaya phambili ongamazi ukuthi uzobuya ephetheni ingane ayibuye ihlale phansi uyibona ukuthi siqedile konke kwenzayo kungcono kungakhuluma ukuthi uyayilobola uma isebenza ayisa esikoleni imkhuba yasesikoleni uyazi yonke kodwa ulobola umuntu ofundayo futhi naye lo muntu ofundayo umlobola 6 years yini le usazophuma eqedwe standard 10 ahambe ecollege ofunda 4 years kodwa uyamlobola wena uyazibona ukuthi wena ungasile kahle ekhaya ake nibhekisiseke ake nileni ake nimasukhala isilile esisodwa zonke insuku awuyisihambile kade ngiyilobola awuyisihambile kade ngiyilobola wena umlobola umuntu esaya phambili umlobola ngani umuntu esefikile hayi esebuye ngoba umaze mesebuye ukuthi uzokweqa imfulo emngake umlobola esefikile usufikile hayi ke sesiyalobolana ke finish futhi mawusu umlobola 3 months ungasho ukuthi ngisayofuna umsebenzi kodwa ngisaye isipholi yini le ake nibhukame nani engathi nilele kakhulu noma imfundo nilalise phansi noma yini angazi musumlobola umuntu osaye emfuleni hayi funde kakhulu sekulungile ngiyabonga Thixo lokho nginike kona uma kulungile kuyiphilisile ingane zakho Nkosi ngiyabonga uma kungalungile ngithethelele Jehova amen Nkosi busise nikuzwile